Nina besilo ubhejane ephuma esiqiwini ngoba kade bemvalele, nina bodlungane kandaba udlungane wombelebele kwaze kwasa amanxulume esibekelana. Nina bakanodumehle zikamenzi impunga yesintu iyakhuleka, unduna kandaba untombi ziyamncumela insizwa ziyamkhomba, isilwane esincane saphuma ehlathini ekuseni ngovivi sazivuthulula ngoba sigcwele amabethe. Ikholo elikholwa ngenhliziyo engalibhalina kancane esontweni nogxamugxamu umsathe enkankane lakhala lathi ngahamba lithese losithe lathi ngahamba. Umuthi wentombi ezithi zingawubuka kuhluma isihlahla sothando ngaphakathi enhliziyweni kuxega isimilo maqede zikhohlwa amasokazo. Ngiyakhuleka enhlane ezansi kwisifundazwe sisonke sikaMthaniya ngiyimpunga yesintu. Kuhlala njalo ngaso sonke isikhathi kuyintokozo kimi ukuthi ngisicobelele isizwe sikaMthaniya ngezinto eziningi ezithinta isintu sethu. Njengoba-ke ngishilo ukuthi-ke kukhona incwadi ezophuma esihloko sithi amava ahlabahlosile, ngiyathanda futhi ukuthi ngikusikele phezulu okanye ngikhe phezulu kepha ngisike kwelinonile ngenhloso yokukuvezela ukuthi le ncwadi iwusomqulu ononile kakhulu nophethe izihloko ezinohlonze nezihlabahlosile. Okuba kuhleka ukuthi-ke nawe-ke uzitholele yona. Laphana ngikhulume ngento eshaya abantu abaningi kakhulu. Uyathola ukuthi uma kukhona ilunga lomndeni wothile elithe malidlula emhlabeni ladlula mhlambe ngesikhali okanye ladlula ngengozi, abantu abaningi bake bangazi futhi bangaqondi ukuthi lowo muntu uma edlule kanjalo kusuke kubalulekile ukuthi agezwe okanye kuvalwe lo mkhokha. Abaningi-ke bayaba nalo ulwazi ukuthi kufanele ukuthi kwenziwe lokho bese beshoda ngolwazi ukuthi kwenziwa kanjani. Angizugeqa amagula kepha ngizokha phezulu ngenhloso nje yokuthi ngikugabisele ukwazi ukubona nawe ukuthi lo somqulu lo ubalulekile ukuthi uwuthole ube nawo. Ngokwesintu sethu-ke sithini isintu? Sithi isintu umuntu uma ehambe ngengozi noma ehambe ngesikhali uke athi uma esesebuya lapho ethathwa khona umzimba wakhe ukungafakwa ngaphakathi egcekeni kodwa ukume ngaphandle kwesango okanye ngaphandle komuzi. Uma esesefikile lapho ngaphandle komuzi kobaluleka ukuthi kutholakala imbuzi ekuyiyona ezomgeza iphinde futhi imvale lawo manxeba asuke nawo. Into eyenziwayo-ke kuke kufunakala ukuthi kutholakale insipho. Yiphi insipho? Asikhulumi ngensipho le ethengwe ezitolo kepha sikhuluma ngensipho yesintu ekuwumswane kanjalo nenyongo ozokhishwa ngaphakathi embuzini. Okuke kwenziwe le mbuzi kithi mayibulawa ngenkathi-ke manje nesezogezwa kusuke kukhulunywa naye etshela ukuthi-ke wena sibanibani njengamanje siyageza amanxeba kuthatha umswane uthintiswe emanxebeni ahambe egcotshwa kona wonke amanxeba bese kuthathwa inyongo ifakwe emanzini bese lawo manzi lawo agezwe wona wonke amanxeba. Yingakho kuthiwa lowo muntu lowo kusuke kufanele ukuthi agezwe. Ugezwa ngaleyo ndlela, kuthathwa amanzi afakwe endishini bese kufakwa inyongo bese kuthathwa umswane ahambe esulwa kona wonke amanxeba agezwe ngalamanzi agezwe kothi uma eseqediwe ukugezwa kobe sekuthathwa isikhumba sale mbuzi sisikwe bese hambe kuvalwa amanxeba lawa kade nawo. Yingakho kuthiwa leyo mbuzi leyo imbuzi yokuvala amanxeba. Kodwa-ke njengamanje ngikukhela phezulu ngenhloso yokukuhalisela nokukugabisela ukuze uqonde ukuthi le ncwadi yempunga yesintu uyayidinga nakanjani. Umkhokha-ke uvalwa kanjalo ngokwesintu. Uma ukuthi ulalele kahle awukho umuthi esiwubalulile kepha sibalule inyongo nomswane saphinde sakhuluma indaba yesikhumba lesi esisikwa bese kovalwa kusona amanxeba ukuze lo muntu eyothi uma ebuya noma efika kwelamathongo afike yithongo elihle abuye phakathi kwekhaya esezoba yithongo eliletha ukukhanya, angabi yithongo elizofulathela abantu basekhaya agcine libaqhatha manje bonke abantu bahambe ngengozi nezikhali kanjalo. Angibonge ngiyimpunga yesintu, bengaqondile ukugeqa amagula kepha bengikha phezulu. Ngiyabona sekufuna ukukheka enzikeni ngongenhloso. Niphile sizwe sikaMthaniya. Impunga yesintu iyohlala njalo ngaso sonke isikhathi inikhumbuze iphinde inicobelele ezinye zezinto ezithinta isintu sethu.